Sanibonani guys, igama ngiNqobile nginiphathela amazwela eKwababa ngomhla ka-26 June. Hawu guys, namhlanje bekuwusuku-ke lokuhambisa imbuzi yokuxolisa lapha kuMataunge. Ihanjiswa-ke uDumsani, ubaba omdala kaZwelakhe. Imbuzi ithenjisa semotweni, umakakhe uZwelakhe kubonakala ukuthi akaneme neze ngokuthi uhamba yedwa lo baba lo. Nkosi yami, ngoba elokufa litsheli. Nangampela-ke guys, ushilo-ke uZwelakhe ukuthi baba omdala ngicela bandla ukuthi ungikhulumele kahle nabantu bakaMataunge. Wathi themba mina ndodana, themba mina. Washo uMakaZwelakhe wathi ngicela ukuhamba nami. Wathi umsebenzi wabantu besilisa lo, uhamba uyaphi wena? Sala wena, sizohamba thina. Wathi uMakaZwelakhe, ike ibuye le mbuzi. Wathi khuleka, wathi ngithi ike ibuye leyo mbuzi. Wahamba ngampela-ke guys, uDumsani ehamba nomunye ubaba nje osemdala. Bathe befika lapha esangweni lakaMataunge, ubaba kaBahumi bekade sithi ukhipha imoto egaraji uyahamba naye. Wabona abelisa kababili vakashela emzini wakhe, walinda kancane. Wathi, ya, nginganisiza ngani? Wathi, hhayi, besicela bandla ungena ngaphakathi endlini. Wamane wathukuthela ubaba kaBahumi ebona ukuthi abantu bakaMkhize, wangena endlini. Wabuza unkosikazi wakhe ukuthi, hawu baba, khona ukukhohliwe yini? Wasubuya. Wathi angithi abantu bakaMkhize bala esangweni. Wacasuka. Wathi Bahumi, umthetho wakho awudeli ukusidelela wena. Bafuna nabantu bakaMkhize le ekhaya. Wathi Bahumi, ngiyanicela bandla, ngicela nibavumele bengene nibeze ukuthi bathini. Wathi yeyi, asisudeleleka thina le ekhaya. Futhi wathi ngiyanicela bandla mani nobaba, bavumeleni nibeze ukuthi bazothini. Banikezeni ithuba, ngiyanicela ukugcina ngci. Nangampela-ke guys, bathambiseke inhliziyo abazali, bavume ukuthi abantu bakaMkhize bengene. Guys, wangena uDumsani. Wathi, oh Mtaunge, silethela imbuzi, sizoshweleza ngokuthi asifikanga ngaloluya suku esasithembisa ukuthi sofika ngalo. Wathi ya, ngiyanizwa. Wathi ukuthi yabona siney'nkinga lapha kaMkhize, bekade nje vele sizama ukuphemba zona lezo y'nkinga. Wathi iy'nkinga enjani? Wathi amabhadi, yeyi, iy'qalekiso ziwukhungethe loya mndeni. Ubona nje, ngiyamncoma uBahumi indodakazi yakho, i-strong, ikwazi ukuyongena kuloya mndeni onamabhadi kangaka. Yabona ubaba kaZwelakhe waba ukuhamba emhlabeni, washiya nawo wonke lamabhadi. Manje kuthiwa uZwelakhe akashade yena uBahumi ukuze bekwazi ukulwa bobabili ukunqoba ley'qalekiso. Baba kaBahumi wakhipha amehlo-ke manje. Wathi yabona, uMakaZwelakhe ulwile loya muntu wesifazane naye ewumakoti walaphaya kaMkhize, wahluleka. Owami kunkosikazi, nami walwa wami unkosikazi walwa, bamhlula naye. Yabo manje sesithemba uBahumi ukuthi mefika laphayana afike alwe, futhi ngiyamthemba kuBahumi. Yabo yena benoZwelakhe bazoyinqoba lempi. Baba kaBahumi wathi kanti nangibhedela, nithi nifuna ukushada indodakazi yami kanti nifuna ukuyenza umhlatshelo? Ngicela ningiphumele, phumani, hambani emzini wami. Wathi hhayi, akunjalo wena baba, kumele lo mshado wenzeke. uZwelakhe ngampela mengase kuthiwa lo mshado awenzeki, engathwala kanzima. Siyamdinga uBahumi. Wathi nimdinga ukuthi kube njani? Ukuthi azolwe izimpi zenu? Mekuthi nifuna ukulwelwa izimpi, thathani le mbuzi nifike nayo nihlabe, nilwe nina nodwa nabantu bakaMkhize, thina koMtaunge asingeni. Guys, wamosha uDumsani, uqamba amanga ahlaza cwe. Vele ubefuna umsabisa ubaba kaBahumi ukuthi ngampela enze sengathi-ke like kaMkhize kunamabhadi, kuney'qalekiso, ukuze indodakazi yakhe-ke ayinqabele ukuthi iyongena khona ibe umakoti wakhona. Lapho bakithi ubeshilo uMakaZwelakhe ukuthi-ke akangahambi yedwa lo baba, akaphelezelwe, ngoba ukube bekhona loya mama ubezoyivimba yonke lento. Loya baba ukhohlakele guys, yeyi, waze wakhohlakala ubaba omdala. Sesuka lapho waphuma-ke ngesango, wayidrayiva imoto nale mbuzi yabo bafike naye emhlophe, baphindele ekhaya le koMkhize. Hayi guys, uZwelakhe beseselinde esangweni, wathola ukudangala okukhulu bebona imbuzi ibuya. Wathi uma wakhe, ibuyile imbuzi? Angishongo ukuthi le mbuzi ingabuyi. Wathi Zwelakhe mntanami, kusho lo baba, sizame kakhulu, ngibatshelile ngathi wena uyindoda eqotho kabi. Ngabatshela ukuthi nje uthando lakho ninoBahumi nifanelene, kodwa-ke sabheda mntanami,
Sabheda ngosuku lokuqala singafikanga. Yabo laba abantu ba-serious, laba abantu ba-serious. Yabona ukuthi nje wenza iphutha elilodwa ababambelela kulona. Thina sayimosha ngokuthi singafiki ngosuku lokuqala. Hayi bo guys lo baba. Waqeda wathi yabona kodwa into ekumele siyenze, kumele siloke siphindelile nje. Siloke sishintshe iy'mbuzi nje, siloke siphindelile bayoze bavume. Wamane wathi Uzwelakhe, eyi baba mdala, bengicela manje ungabusaya wena. Ngicela ungidedele ngenze lento ngendlela yami. Waqeda wangena endlini ephoxekile guys. Kodwa into engiyaziyo iyodwa ukuthi uzothola Uzwelakhe ukuthi lo baba uyena owathini. Because abazali bakaBahumi bazomtshela ukuthi uya kanjani emndenini oneqalekisa, umndeni onamabhadi njani njani njani, bese yabona ukuthi yilo baba owasho. Ngeke uzokwazi ukuvimba into edaliwe. Mekuthi babedalelweni uBahumi benoZwelakhe ukuthi bazogana nana ebese bethola abantwana, akekho vele ongakuvimba lokho guys. Ngisho naye lo malume lo onenhliziyo embi angeke akwazi ukuvimba lokho. Guys, akupheli-ke lapho. Ufikile ko-driver abasha abazodrayiva ama-truck amasha eKwaMkhize Logistics. Kanti-ke uMhlaba umane nje wakhuluma engathi like yabo ufanele vele kuba usupervisor wabo. Ushilo wathi lelelani-ke la madoda. Ngiyathemba ukuthi niyazi ukuthi laba bagxoshiwe bagxoshwelwane. Babentshontsha lekhaya, bentshontsha imali, bentshontsha upetrol, bentshontsha ngisho istock. So menifuna ukuqhubeka nisebenze la kuzomela nenze yonke into ngendlela. Siyezwana? Bathi yebo yebo yebo. Wathi yabona la umfowethu lo Uzwelakhe akasipetuli. Meke nje wathola yedwa ezama umntshontsha la, sizomnquma umuno. Hayi nangampela bathi yishi. Bonakala ukuthi manje bathukile bamincile. Manje into ngaye lo Mhlaba lo ukuthi ukhuluma nje kanje uthi kungantshontshwa, kodwa futhi ekugcineni kosuku yena ozobe ehamba phambili ethi abantu mabantshontshe ukuze batholeke imali ngasese esesayidini extra kulomkholo lo abawuthola lapha kuleya nkampani. Hayibo guys, ngeke ushumayela okunye kodwa yena wenza okunye. Guys, Uzwelakhe ngiyathemba ukuthi uzosurvive Nkosi yami kulo mndeni oyiphice kanje. Unomndeni owamaphice ngendlela emangalisayo. Ngapha udila noZwelakhe, udila nobaba wakhe omdala uZwelakhe. Ngapha futhi udila nondodana wakhe uDumisani, naye futhi unomqondo ofana nse noyise, ofuna ukubhidliza nje, ongayingeni indaba yokwakha. uZwelakhe uyakha ngapha, ubaba omdala wakhe uyabhidliza. Phinda zama ukwakha enkampanini, ndodana wakhe lo baba phinda futhi nawe uyabhidliza. Mhla waxosha lo baba loya, waqede futhi waxosha nazo zonke iy'ngane zakhe kuleya nkampani. Mhlawumpe ashiye-ke uNhlanhla ngoba uNhlanhla yena bandla akekho emqondweni obhedayo. Ebesenza sure ukuthi lo baba akaphinda libhade unyawo lakhe laphaya emzini wakubo. Izinto zakhe zizoqonda guys, zihambe ngolayini. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ngingakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobile nginiphathela amazwibela eKwaBaba ngomhla ka